Ngani zakwethu sanibonani. Ngiyathemba ukuthi niyaphila kankomgodole kumfana njengenjwayelo udaba niyalwazi. Mana, uke wayibuzana ukuthi kungani abantu ade bengayingeni ipolitiki kodwa manje sebengene shi bangena kakhulukazi emkhontweni wesizwe. Ubungazi. Awulaleleke mina ngikutshela ukuthi ngize ngihambe ngizofika la emkhontweni. Isuka phi indaba yami? Ungasiluzike le story. Simnandi. It's very interesting. Awulalele. Mina bengingayingeni indaba yepolitiki. Cha, bengingayingeni. Bengidrivela nje amakhumbi lapha eDoljota. Niyawazi uassociation omkhulu lo waseDoljota. Yilade ngisebenza khona. Akekho ngangazi lapha eDoljota. Yebo. Into eyenzekileke. Besisebenza nje kumnandi ingekho into esixakile esihluphayo. Odriver bazoyifakaza le. Ibingekho into ade isihlupha noma into ade yenza ukuthi ucabange ukuthi ubani upresident, ubani wenza ukuthi izinto bezimnandi in terms of upetrol, ubushibi kakhulu, ubusebenza uzuyothela ngoba usushayisa ntambama. Ibingekho lento yokuthela manje namanje njengoba imali singekho senziwa imali. Ngaleso sikhathi wawukwazi ukuthi ube nemali kapetrol, imali yeshaking imali kaMlungu ihlangane ngendlela ehlelekile ngayo yonke into ungalokhu uyonikeza uMlungu ama excuse. Bese kuba khona ke le madlana encane esiya isibuyele naye endlini. Abanye baye beyibize ngesokisi leyo mali kodwa sisuke senzele ukuthi mhlawumbe imoto ekseni mangiyizi ukuthi iBlack Fluid ayenele ebese ngidlule egalaja ngiyithenga noma ngingakalayishi ngihambe ngiyoyithenga. Yayingekho inkinga, yayingekho into esas eyayenza ukuthi sina ukuthi ubani upresident. Mina ngangimazi ngegama ubaba uNcamalala uzuma ukuthi uyena upresident, ngazi ukuthi hayi uzuma upresident. Ingekho into enza ukuthi ngimbheke kanje ngimnaka. Sithi masihleli ke renkeni bese iqala inkinga mntanami. Isidide lento ukuthi upetrol wasudura kangaka, ukudla kwasekudura kangaka, ngisho oma stand imbala banyusa imali. Kwasimangaza sonke ke lokho ngenxa ukuthi ke renkeni ukhona uthisha, khona iphoyisa, khona ummeli, ukhona wonke umuntu onequalification ongamcabanga erenkeni. Thina sigcine kwa matric nathi sikhona ulwazi oluningi asinalo. Ngabe sengibuza ngumfo kaGodole sasizihlalele sibhayindile. Ngathi hayibo bafuthu ngicela ningitshele wasekubanzima kangaka erenkeni upetrol uyawuthela lo kade siwuthela mhlambe let's say bewuthela u500 usebenze the whole day uziyothela ngoba usushayisa ntambama lo 500 bese kungenzeki ubufika uthele before two load. Uthele before two load ngoba upetrol usukhuphukile. So bengibuza into kanjalo ngithi eyitoro uhamba uyothenga uthi mawuthenga uthi uyayibuka igrocer uthi mawubuka imali hayibo le mali uzubheka islip ukubona ngathi akamsani nale grocer engithengile uthi mawubheka hayi uyadura. Kabe sengibuza kuwe madoda konake lephi kwenzakalani? Hayi lezi ezinolwazi ngoba phela khona abazi ipolitiki lapha yana bekhulumela ilungu enkulu yonke leyo nto leyo uyabona erenkeni khona wonke umuntu. Ngike nginibone nje nisithatha kancane erenkeni ezama taxi driver ngithi we ulungileke kodwa ngikho lapha. Bangitshela bathi hayi weGodole ufike kwaphuma le ndoda yakwaZuma kwasekungena le ndoda yakwaRamaphosa. Ila qale khona inkinga ke mfana kithi. Senza iphuthe ekhulu ngokuthi sikhiphe le ndoda yakwaZuma. Sasingazike kwaqhamuka abantu ababethi Zuma must fall. Yonke iSouth Africa yakunanela lokho. Ayangacabanga ukuthi kusasa kuzokwenzakalani. Angingixeki ke ngoba abelungu ababefaka imali ukuthi kwenzeke ubaba uNcamalala azaphuma. Hayi sihambeke isikhathi sithi masihamba isikhathi ubaba uNcamalala ebese memezela iMK party ngomhla ka16 December. Angizange ngibambezele noma ngilinda amathonsi abanzi ngoba zase ziningi izinto
erenkeni ababe ngixoxela ngazo ukuthi ubaba uZuma izingane zayifunda mahala, ubaba uZuma wakhanda ama-university, ubaba uZuma wakhanda iziteshi zikagesi, kuningi ubaba uZuma wakhandela abantu izindlu, imigwaqo yalungiswa, kuningi okwenzeka ngaphansi kaBaba uZuma. So kwathi makwenzeka iMK Party eseyivula, ngathi angisabambezeli, ngiyangena kumkhonto wesizwe, ngoba into eyenza ukuthi ngingene kumkhonto wesizwe ngangakaze ngithwala ubunzima erenkeni ngendlela engikuthwale ngayo sekuphethe lo baba onekhala ekhulu. Wakuphethe ubaba uZuma nganganake ngisho mina sengazi ngisho uRamaphosa, sengazi ngisho icabinet yeANC, ngazi onke amasela eANC ngoba bafike bangena bamosha. Ngangazi lutho mina, nganganandaba futhi nento ekuthiwa ipolitiki. Wathi ke maye eyimemezela ubaba uZuma iMK Party, ngase ngibatshele erenkeni ngathi bafana njengamanje ke impela ngisabheke emuva ngisananazi, ngiyangena kuleli yaqembu lika baba uZuma. Uyafuna ukuthi simncede lo baba ngendlela ade siphila ngakhona nebandla lamadoda. Uyabona utaxi driver uma into engayifuni uyakutshela ukuthi sorry angifuni leyo, uma eyithanda futhi uyasho ukuthi cha le ngiyayithanda. Zavele zavuma izinkabi zami engangisebenza nazo eDoltshota, zathi Godole nathi singene emkhontweni, nathi asingeneni bafana, sangena ke emkhontweni, sangena sikhulu ukudela, sasingayazi ipolitiki. Namhlanje sikhuluma nje ipolitiki, mina akangikhuluma ipolitiki, ngikhuluma ukuthi akuncedwa abantu lento eyenziwa ubaba uNcamalala, ngoba ngifuna ukukhuluma ipolitiki. Ipolitiki ikhulumisa isilungu esikhulu esamanga. Lento eyenzeka lapha kulamaqembu niyawazi lawa yana. So ngathi cha lo baba lo angene phakathi ngiyisupporte lento ayenza ngoba inhle kakhulu, futhi angikaze ngalamba usaphethe yena. Nakuba ngangamnakile ngangazi ukuthi uPresident uZuma, kodwa ayikho into eyenza ukuthi amehlo ngwagxilise ukuthi wenzani. Namhlanje sazi wonke lamasela agcwele la ANC asezahlangana ke ngoba engafuni ukuphuma emandleni, ahlangana namanye amakhotha anqobo nabacindezeli. So into engizama ukuyichaza ukuthi njengoba nibona iningi lavele langena emkhontweni, ingoba lazi imisebenzi kaNcamalala, lazi imisebenzi kaBaba uZuma. Iningi labantu ade bengayingeni ipolitiki, fana nabantu baserenkeni bebengayingeni indaba yepolitiki, but nini nibafundisile ngenkani ngobusela benu, nenza izinto ezingalungile. Kunamhlanje siphakathi seniyenyanya manje ngikhuluma ukuthi ukhulumani wena ngoba uyazi ipolitiki. I'm not here for ipolitiki, I'm here for abantu base South Africa ukuthi benzeleke izinto zabo. Woyikhuluma ipolitiki uzugcinela uthanda khona. I'm not a politician mina, ngila emkhontweni ngemsebenzi kaNcamalala ayenzela abantu, hayi indaba yepolitiki mina. Cha, sorry, askisi mina ngifake ekuthena ngisiza abantu, ngizokwenzela into yamehlo. So I'm here to stay. Ufake ekhanda lokho. Mawucabanga ukuthi uzolokhu wethu ugodola kanendaba. Mina ngiyazi ukuthi ngifuna ukwenzana ebantwini, umkhonto ufuna ukwenzana ebantwini, ingakho ngibona ngibhizi kanje. Wena ungakhuluma nje uzudele, nikhuluma ipolitiki nize mgcinela nithanda khona. Sila enasayindawo. Imisebenzi kaBaba uZuma iyazikhulumela. Akufuni nokuthi uzuchaza, siyachaza. Ukumbona wakwamuzwa nje ubaba uZuma ezincoma yena ethi mina ngenza ukuthi akwazi umuzwe yithi esikhuluma ngemisebenzi yakhe. Alukho udwendwe olake lwasina luzibethela, lufuna izibukeli bese zibethe. Yithi kuyibukeli sincoma ubaba uZuma ngemisebenzi yakhe. Kumanje amathuba omsebenzi awekho, othisha abagraduateile, odokotela abagraduateile, baningi ziningi ingane egraduateile. Bese kuqhamuka umuntu onjengo Premier wase KZN ezoqamba amanga ethi useqasha odokotela abangaka, waqasha ama social worker angaka, waqasha unompilo abangaka. Amanga yiyo ke ipolitiki ebolile leyo, ukukhuluma ipolitiki uqamba amanga uchaphaza abantu. Asoze mina ngachaphaza abantu qobo. Ngicela ukuthi nivotele umkhonto wesizwe ukuze nizobona indlela yaphambili. Ubaba uZuma wasimela, akekho umuntu omnyama wayelamba usaphethe ubaba uZuma. Kodwa njengamanje
akulanjiwe osomabhizinisi bawile, abanamathenda bawile, kuwe abantu abaningi under i-administration yalo baba. Yilokho kade ngizokusho. Ngiyabonga.